Ya bafowethu, nina nizwana nokukhuluma iqiniso, nizoyikhuluma nini leyo ukuthi-ke abanye benu nizalwa amafeyila? Izehluleki. Noma ungaphumelela ube muhle kanjani, abanye benu bazalwa izehluleki. For example, uyazi ukuthi-ke umuntu oyisehluleki kuvamile ukuthi esikhathini esiningi ehluleke ukuphatha eyakhe impilo, ehluleke ukuziqoqa. Kodwa-ke ethi uma ezala iy'ngane ay'cindezele zonke zikhule zibe straight, ay'cindezele zize y'phumelele. Uyazi leyo nto. Kodwa manje phela angeke sihambe siyiphethe leyo nto leyo manje sithi sizalwa izehluleki. Kwaloko kwehluleka kwabo-ke manje kwanisiza abanye. You understand? Ukwehluleka kwabazali benu kwanisiza. Yeah.